Ngithathe leli thuba ngibingelele God the Father, God the Son and God the Holy Spirit egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngibingelele nonke emakhaya endaweni ezahlukeneyo lapho enibukele khona, ngithi inkosi ibe nani. Praise the Lord. Sizofunda izwi lethu masinyane kwi Second Chronicles chapter 2, kwi Second Chronicles chapter 32 verse 7 to 8. Second Chronicles chapter 32 verse 7 to 8. Sizophinde sifunde Isaiah chapter 41, sizofunda ku verse 10, bese sizogcina nge-Acts chapter 1 verse 8, Izenzo chapter 1 uverse 8. Sizofunda kwi-Second Chronicles chapter 32 verse 7 to 8, sifunde u-Isaiah chapter 41 uverse 10, sigcine nge-Acts chapter 1 uverse 8 egameni likaJesu. Amen. Second Chronicles chapter 2 verse, Second Chronicles chapter 32 verse 7 to 8 ifundeka ngalena ndlela: "Qinani nime isibindi, ningesabi, ningapheli amandla ngenkosi yase-Asiriya nangesixuku sonke esinayo, ngokuba onathi mkhulu kunonaye." Verse 8: "Okunaye yingalo yenyama, okunathi nguJehova uNkulunkulu wethu ukuba asisize, alwe izimpi zethu." Abantu bencika emazwini kaHezekiya inkosi yakwaJuda. Verse 7: "Qinani nime isibindi, ningesabi, ningapheli amandla ngenkosi yase-Asiriya nangesixuku sonke esinayo, ngokuba onathi mkhulu kunonaye." Ake sifunde u-Isaya chapter 41 verse 10: "Ungesabi, ngokuba mina nginawe, ungapheli amandla, ngokuba mina nginguNkulunkulu wakho, ngiyakuqinisa futhi ngiyakusiza, yebo, ngiyakusekela ngesandla sokunene sokulunga kwami." Verse 10: "Ungesabi, ngokuba mina nginawe, ungapheli amandla, ngokuba mina nginguNkulunkulu wakho, ngiyakuqinisa futhi ngiyakusiza, yebo, ngiyakusekela ngesandla sokunene sokulunga kwami." Praise the Lord. Lithi izwi lenkosi namhlanje: qinani nime isibindi. In every situation that you are coming across, that you are facing, qina ume isibindi and know that he is God. Praise the Lord. Lithi izwi lenkosi: qinani nime isibindi kuzo zonke izimo ohlangabezana nazo. Qina ume isibindi. I know there are situations that will try to weigh you down, but nanamhlanje qina ume isibindi. Lithi izwi lenkosi, kwakukhona lona mfazi bekabizwa ngoDelilah. Loyo mfazi bekeze ngepurpose empilweni kaSamson. Haleluya! Bekeze ngepurpose. Ipurpose yakhe ukuthi kuzo azothola ukuthi amandla kaSamsoni akuphi. Kodwa lithi izwi lenkosi, sekafikile wathola uDelilah ukuthi amandla kaSamsoni atholakala kuphi. Wabathumela amaFilisti ukuthi, "Hey, phela amandla kaSamsoni aseyinweleni." Kuthe sesigundiwe inwele zikaSamsoni, uSamsoni azange asabe namandla. Kodwa I'm here to encourage you ukuthi qina ube isibindi. Yebo, sebakhona abantu who are weighing you down along the way. Kukhona abantu who are depressing you down. Kukhona abantu abafikile ukugandelela, kodwa yima uqine isibindi. Yebo, sowile endleleni ohamba kiyo, kodwa qina ume isibindi. UNkulunkulu nawe uyakukuphakamisa. Qina ume isibindi. Lithi izwi lenkosi ku-Isaiah chapter 40, I think verse 28, lithi izinsizwa ziyophela amandla nabasha bayoba nokuwa. Yebo, amandla yaphela endleleni, yebo, ukuwa kukhona endleleni, kodwa lithi izwi nawuqhubeka nalo, kodwa bamethembayo uJehova bayothola amandla amasha. Those who trust in the Lord, their strength will be renewed. Uma sihlezi kuNkulunkulu sethemba yena, amandla sowamkela. Hallelujah, praise the Lord. Lithi ningesabi, ningapheli amandla. Uma sambe endleleni kunezimo ezizama ukusiqhindezela ukuthi singayi phambili. Uma samba endleleni kunabantu abakhipha amazwi asiqhindezelayo ukuthi singayi phambili, kodwa ngizothi kuwe, qina ume isibindi. Uma umethemba uNkulunkulu uyowamukela amandla amasha. Those who trust in the Lord bayothola amandla amasha. Yebo, uma sihamba endleleni yokukholwa, there are people who will insult us. Uma sihamba endleleni, there are people who will insult us. Uma sihamba endleleni kunabantu abokhipha amazwi namhlanje ayomelana nathi. Uma sihamba endleleni kunabantu abayosithuka, kodwa ngiyathi tell you ukuthi qina ume isibindi, uNkulunkulu nawe. Namhlanje kunabantu abazokhuluma okubi ngawe, kunabantu abayomikisa ama-bad reports ngawe, kodwa qina ume isibindi. Kunabantu abazoku-write off empilweni, kodwa qina ume isibindi. Kunabantu abazohleba ngawe, kodwa qina ume isibindi. Kunezimo ezizokuhlasela empilweni, kodwa qina ume isibindi. Namhlanje musa ukuvuma kube nama-second opinions empilweni yakho ngoNkulunkulu omkhonzayo. Musa ukuvuma namhlanje izimo ziguqule imicabango yakho ngoNkulunkulu. Qina ume isibindi. Yebo, zikhona izimo empilweni esizohlasela, kodwa qina ume isibindi. Yebo, kukhona abantu abazovukela endleleni, kodwa qina ume isibindi, ngokuba mkhulu ongakuwe kunalo sezweni. Haleluya. Namhlanje musa ukuyofuna amandla ebantwini, musa ukuyofuna amandla ezizweni ezinye, kodwa namhlanje hlala ulinde, ngokuba uNkulunkulu uyokunika amandla. Lithi izwi lenkosi namhlanje, ake siqine simi isibindi egameni likaJesu. Musa ukugijimisa amandla wabantu, ngokuba amandla wabantu ayaphela nawo egameni likaJesu, kodwa ukhona uNkulunkulu uyakukunika amandla namhlanje. Praise the Lord. Ningesabi. Yebo, isitha singeza kuwe sikuhlasele, kodwa fear not egameni likaJesu. Yebo, zikhona izilingi endleleni, but fear not, ngokuba uNkulunkulu unawe. Yebo, kukhona ukugula, kodwa fear not, for God is with you. Yebo, zikhona ilingi endleleni, fear not, ngokuba uNkulunkulu nawe. Yebo, kukhona namhlanje konke okuhlasela okuvukayo endleleni, kodwa fear not, for God is with you egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ake sifunde izwi lethu kwi-Acts chapter 1 uverse 8: kodwa nizamukeliswa amandla uMoya oNgcwele esefikile phezu kwenu. Lithi kodwa nizamukeliswa amandla. uMoya oNgcwele esefikile phezu kwenu, nibe ngofakazi bami eJerusalema naseJudiya lonke naseSamariya kuze kube sekugcineni komhlaba. Kodwa nizakwamukeliswa amandla uMoya oNgcwele esefikile phezu kwenu. Kodwa nizamukeliswa amandla uMoya oNgcwele esefikile phezu kwenu. Kodwa nizamukeliswa amandla uMoya oNgcwele esefikile phezu kwenu. Kodwa nizamukeliswa amandla uMoya oNgcwele esefikile phezu kwenu. Lawa mandla siyowalanda, kodwa siyawamukeliswa uma uMoya oNgcwele sefikile phezu kwethu. Musa ukuyolanda amandla ey'ndaweni ezahlukeneyo, kodwa siyawamukeliswa amandla uma uMoya oNgcwele sefikile phezu kwethu. La mandla siyowalanda ey'godlweni zobumnyama, kodwa siyowamukeliswa amandla uma uMoya oNgcwele sefikile. Musa ukulangazelela amandla ey'ntweni zobumnyama, kodwa siyowamukeliswa amandla uma uMoya oNgcwele sefikile. Inkinga yebandla lanamhlanje lifuna amandla. Inkinga yebandla lanamhlanje lilangazelela amandla. Inkinga yebandla lanamhlanje lifuna ukumbathiswa amandla, kodwa lithi izwi lenkosi, kwakukhona lena ndoda yayibizwa ngo-Enoch. Lithi iBhayibheli u-Enoch wayehamba noNkulunkulu. Musa ukulangazelela amandla, kodwa langazelela ukuhamba noNkulunkulu. Musa ukulangazelela amandla, kodwa namhlanje langazelela ukuhamba noNkulunkulu. Haleluya! Inkinga yebandla, sesigijimisa amandla ukundlula ukugijimisa uNkulunkulu. Sesifuna amandla more than ukufuna uNkulunkulu. Lithi izwi lenkosi, sowamukeliswa amandla uma uMoya oNgcwele seke khona. Uma sesimamukelile uNkulunkulu noMoya oNgcwele uyofika phezu kwethu. Inkinga yethu, sesifune amandla more than ukufuna uNkulunkulu. Haleluya! Namhlanje ake silangazelele uNkulunkulu, ngokuba uma sesimamukelile noJesu, uMoya oNgcwele uyeza phezu kwethu. Asikwazi ukwamukela amandla singanalo ithikithi ekunguJesu. Haleluya! Asikwazi ukwamukela amandla avela kuNkulunkulu singanalo ithikithi ekunguJesu. Praise the Lord. Uma sesimamukelile uJesu, uMoya oNgcwele uyayehlela phezu kwethu. Kudinga ukuthi silinde kuye. Inkinga yethu, sibe patient ey'ntweni zomhlaba, sahluleka ukuba patient ey'ntweni zikaNkulunkulu. Praise the Lord. Ngokuba uma sesihamba noNkulunkulu, kunama steps and procedure ekumele singene kuwo. Inkinga yethu, sisuke saba patient kakhulu ey'ntweni zomhlaba, sahluleka ukuba patient kuNkulunkulu ey'ntweni zakhe. That is why sesigijimisa amandla wobumnyama, ngenxa yokuthi sihluleke ukuba patient ey'ntweni zikaNkulunkulu. Sesifuna izinto ezisheshayo, kodwa siyahluleka ukulinda kuNkulunkulu. Siyakwazi ukulinda ey'ntweni zomhlaba, kodwa masifika kuNkulunkulu siyahluleka ukulinda. Sifuna izinto zamasinyane kuNkulunkulu, kodwa ey'ntweni zomhlaba siyabekezela. Siyakwazi ukubekezelela inyanga mazigaya imithi, kodwa siyahluleka kubekezela kuNkulunkulu when he is paving the way. Haleluya! Siyakwazi ukulinda uma kuyolandiwa imithi ehlala entabeni, kodwa siyahluleka ukubekezela kuNkulunkulu uma ahlalisa kahle. Praise the Lord. Sifuna izinto eziphathekayo. Sifuna izinto eziphathekayo. Sifuna ukubekezelela. Siyabekezelela izinto zomhlaba. Kodwa makufika ey'ntweni zikaNkulunkulu sifuna umasinyane. Siyakwazi ukumbekezelela eh inyanga, siyakwazi ukuzibekezelela inyanga uma zigaya imithi. Siyakwazi ukuzibekezelela inyanga uma ziyolanda imithi. Kodwa siyahluleka ukubekezela kuNkulunkulu. Lithi izwi lenkosi uma sengikuvivinyile uyakuphuma njengegolide. Inkinga yethu asifuni ukuvivinywa nguNkulunkulu. Uma uNkulunkulu esivivinya siyangala, siyaphuma emabandleni. Uma uNkulunkulu esivivinya sithi why me God? Kanti kunento ekumele iphume kuwe. Sasuke sagijima saya entweni zomhlaba silapho esibekezela khona more than ukubekezela kuNkulunkulu. Bandla lanamhlanje liyahluleka ukubekezela kuNkulunkulu kodwa ey'ntweni zomhlaba liyabekezela kodwa uma kufika kuNkulunkulu asikwazi ukubekezela. Lithi eh eh uma umoya engcwele sefikile kimi niyokwamukela amandla. Inkinga yethu asafuni nokulinda size siyozifunela namandla endaweni kanti uma simlindile sowamkela amandla ngaphezu kwawo wonke amandla. Inkinga yethu sisuke sagijima sayolanda amandla aphelayo, amandla ne-expiring date. Sisuke sagijima sayolanda amandla ekumele avuselelwe njalo njalo. Sahluleka kulinda kuNkulunkulu azosinika amandla angapheliyo. Inkinga yethu samba siwe endleleni, kodwa kunokuthi sibekezele kuNkulunkulu siyagijima siyolanda into ey'phathekayo. Uthola umzalwane egumbini lakhe kugcwele imithi, kugcwele amakhandlela, kodwa athi uyakholwa kuNkulunkulu, kodwa kugcwele ney'mpepho. Uyamthola namhlanje uyakhonsaltha nakuzo zonke iy'ndawo, ahluleke ukubekezela kuNkulunkulu. Izimo zimshaya umzalwane kunokuthi abekezele kuNkulunkulu, agijima ayokhonsaltha athi kwenzakalani ngempilo yami, kunokuthi ahlale abekezele kuNkulunkulu agijima ayokhonsaltha akhiphe imali ezishisiweyo ayema ebantwini namhlanje ayokhonsaltha ahluleke kuhlala kuNkulunkulu. Uthola umzalwane akhiphe imali yakhe yogcina ayokhonsaltha ahluleke ukubekezela akhale kuNkulunkulu, yena agijima aye entweni zomhlaba ayokhonsaltha khona. Haleluya. Hayi, sizokhuluma bazalwane, sizokhuluma. uNkulunkulu usigraceile ngomlomo ukuthi sikhulume ivangeli lakhe. God is the word. uNkulunkulu ungulizwi uqobo lwakhe. There's no need for us to light candles ngokuba uNkulunkulu ungulizwi. Jesus is the light. We don't need to light the candles because Jesus is the light. Hallelujah. Jesus is the light. We don't need to light the candles because Jesus is the light himself. Uyisibani sethu, asidingi ukukhanyisa amakhandlela. Hallelujah. We don't need to bring the locks nesikhiya sisivule ukuze vuleke izinto zethu, kodwa sikhuluma izwi ngokuba izwi linguNkulunkulu. Izinto zakho zingavuleka ngokukhuluma izwi lodwa. Iyodwa into ehlukanisa umuntu noNkulunkulu, ukholo. Hallelujah. Hallelujah. There is no need for you ukuthi uhambe namaketangi uthi ngiyavula manje ngegama likaJesu, kodwa kudingeka wena ukhulume izwi, ngokuba izwi linamandla. Izwi linamandla. Asikho isidingo sokuthi uhambe namabhodlela ehlane uyowaphula uthi ngiyabreaka, kodwa kumele ukhulume izwi. Iyodwa into ehlukanisa umuntu noNkulunkulu, ukholo. uNkulunkulu uthi Mose, khuluma phezu kwaleli dwala liyakuphuma amanzi, kodwa uMose ushaya idwala, kwahlukana lapho uNkulunkulu noMose. Kukodwa kuyokuhlukanisa noNkulunkulu, ukholo lwakho, ukholo lwakho. There is no need for you to light a candle, kodwa kumele ukhulume izwi. Inkinga siyamamkela uJesu kodwa sazi ukuthi samkela ubani. Many of us simamkelile, but still we don't understand who he is. Siyakholwa nguNkulunkulu kodwa still asimazi ukuthi ungubani. Sithi siyakholwa nguJesu kodwa simazi ukuthi ungubani. You cannot light a candle while Jesus is the light. Ulayita kanjani isibani kunesibani? Angeke ukhanyise ikhandlela namalayithi akhanya, okukodwa kumele kucime. Sithi siyamkholwa kodwa asimazi lo muntu esimkholwayo. Jesus is the light. Asisadingi izibani eziphathekayo because sesinako ukukhanya. Nabantu babona uhambiso kwakhe. Abantu kumele babone isibane esiphila kuwe, hhayi babone isibane usiphethe ngesandla kodwa uthi uyakholwa. Uma ukholwa abantu akumele babone isibane usibambe ngesandla, kodwa uma ukholwa abantu kumele babone isibane esiphila kuwe ngoba ubusamukele leso sibani. Many of us we are claiming ukuthi siyakholwa kuye, kodwa imisebenzi yethu nesenzo sethu asisifakazeli. Asizokhuluma, sokhuluma. Siyakholwa kuNkulunkulu kodwa imisebenzi yethu ayisifakazeli. Nabantu babone isambiso kwakhe. Kumele abantu bambone kuwe noNkulunkulu ukuthi uyaphila. Abantu akumele babone ukhanyisa isibani esiphathekayo, kodwa kumele babone isibani ngaphakathi kwakhe esiphilayo kunguJesu Kristu. Because Jesus is the light. So that light must live in you. UPeter uyamphika uKristu. Kodwa labantu bamtshela bathi wena ungomunye wabo because babone isibani kuPeter, lesibane kunguJesu Kristu. Abantu babonani kuwe? Uthi uyakholwa kodwa abantu babona bona kuwe. Kumele kube nomehluko phakathi kwakho nabantu abangakholwayo. Abantu abangakholwayo kumele babone uNkulunkulu phakathi kwakho ukholwa. Kodwa nowadays awukho umehluko phakathi kwabantu abakholwayo nabangakholwa. Haleluya. Masingayozifunela amandla. Uma silinda kuye sowamukela amandla. Mawungazitholi uhamba uyofuna amandla. Mawungazitholi ukuthi uyakholwa kodwa ugijima ama one on one. Woo! Abazalwane bayatholakala kuma one on one kodwa bathi bayakholwa kuNkulunkulu. Izimo nazibashaya uyabathola bahamba bayoconsulta kodwa bathi bayakholwa. Uphi lo nkulunkulu okhonza kuye, okholwa nguye? Nowadays abantu abakholwayo bayafana nabantu abangakholwa ngenxa yokuthi they are failing to express themselves ukuthi lo nkulunkulu ngiyamazi uyaphila kimi. UJesu uyabuza uthi ngiyabezwa bakhuluma nina nithi ngingubani? Awuzibuze lo mbuzo ukuthi ungubani empilweni yakho lo othi uyamkhonza, ungubani? Uma umazi lo omkhonzayo noma izimo zingakushaya kodwa ngeke unyakaziseke ngokuba uyamazi omkhonzayo. Sinenkinga namhlanje, siyamkhonza kodwa simazi. That is why sitholakala kuzo zonke indawo. Nabathi kuyatholakala usizo ngale siyagijima, mabathi ziyenzeka izinto ngale siyagijima. Asikwazi kuma endaweni eyodwa ngenxa yokuthi asimazi esimkhonzayo. Hey, Nkosi uJesu, inkinga yethu sigijimisa into eyiphathekayo. Sesifuna amandla, sesalangazelela amandla more than ukulangazelela uNkulunkulu. Uma sihlala kuye silinde kuye sowamkela amandla. We don't have to go and seek for the strength, the power. Kodwa uma sihlezi kuye simethemba njalo, sibekezele kuye, sowamkeliswa amandla. Amandla siyowalanda ngokubekezela, ngokuhlala sethembeke, sibekezele kuye, sowamkela amandla egameni likaJesu, ngokuba mkhulu ongakithi kunalo osezweni. Masingayofuna amandla kulona osezweni. Lithi izwi lenkosi kwabaseKolose chapter 3 uverse 2, nakalo kwaphezulu ninganako kusemhlabeni. Nakalo kwaphezulu. Sesiyagijima siye endaweni siyofuna amandla, sakhohlwa ukuthi uma sinako kwaphezulu sowamukela konke okufiswa inhliziyo zethu. Stop bowing to gods that are made of hands. Stop going to seek for the power ebantwini. Hlala ulinde kuNkulunkulu, uyowamukeliswa amandla egameni likaJesu.